Zeko dala yabakhona impucuzeko yaqala as a skill developments lapho kuhlanganiswa khona ngicabanga ukuthi yayiqala exashwa abakwalotho bethuthukisa abantu bamafilimu namavukane kumaskande babona ukuthi umhlaba unonile la emabhenqeni base benza unyaka nonyaka ama festival hayi amavukane abawakhiqizile sebethatha ojuice laba bakhandwe ithina bathatha labo ujuice ke base bethatha ke isigubhu lesakwana ngomushatha bamfaka la eCenter ngoba behlobisa nje ukuthi kube khona umuntu oyedwa ubonakala ukuthi uyayiunderstand lento yempucuzeko kwalandwa amakholo awu3 laphana untshatha ikholo imbukumbuku bese kuzoba yesinye idudle lesunqe iphansi ngathi umfowabo kaMfana Phetheni ekuthiwa uThabani bese kuzoba omunye obomvana ompofanyana laphana lo ongathi ompofanyana ngathi uAcream boba u3 base kuzoba umcineka bawu4 laba bantu abenza umcimbi wempucuzeko and usekwazile ukuba successful eminyaka eminingi kakhulu kodwa woniwa umuntu okuyena futhi akabe uhamba phambili ekuyilungiseni zonke izinto uwona ngani na wona ngongabi namgogodla wona ngongakwazi ukuthatha inqumo ezifanele bese wona ngongabi nandaba nongabi nanembeza loyo kweXolano kaMcineka weXolano kaMcineka uzodakelwa abantu kuze kube nini usebenzisa iplatform yokuthi amabhinqa ayayifela into yawo kuma nje usaliwa noNdoni bale Kapa baba unuka amaqakala leko Kapa oNdoni lamaqakala ashile lapha ekathe lokho njalo kodwa kwakuntombazane inona lena ngosale thiwe isihloko sami shembe hey aliyabuka liyaqala leliyana linamazenga lapha lathi umboko wedlovu hey ithi twele dumo somuntu ofile bathi ayisiyimbuzi le emakhaya bethola befuna belola nje amathikithi ukuthi bahambe beye Cape Town lapha amabhenqa ahlangene khona umsebenzi abawenzayo uyamangalisa behambela yonke indawo lona ke othi usaliyo lo isitabani kanye nalo kuthiwa uqizile abambe befudumela la ndawonye lapha benza umsebenzi omuhle behambela ama universities yonke indawo ngoba batshala la kufanele kutshalwe khona ngoba utshalwe ekusaseni eNingizimu Afrika angikhulumi yona lo indaba engiyikhulumayo ekaXolani Mcineka awona mgogodla kade ngangukhuza kunkonkozela nje ngoba ngithi ngizama ukubekezelelela udodo womuntu nje angikwazi uku-inbox abantu abaningi kangaka becomplaina ngawe abanye abantu bethenga amathikithi bethenga amatafula bejike bengatholi lutho kusukela kwimpucuzeko le ndala mhlawumbe 3 years ago bethenga amatafula 25,000 kuthiwa masikufika izikhulu zabasipala izikhulu kahulumeni kuthiwe suka wena sibanibani lapha kuhlala izikhulu kahulumeni bethenga ama6 Savannah kodwa umuntu ethenge 25,000 ethi uthengela yena nomkakhe namakhosikazi akhe kanye eke nomndeni wakhe bezobuka into enhle amabhinqa eyakhandwa yimini ubaba walomuzi lo angeke nubulala umuzi engayikhandela wona mina I sacrifice for lo muzi lona hayi kancane futhi nani kuphi nina niyamazi yaniphushukela niyakhonkotha nje animazi niyamazi walandwa nini estudio lapha alimala la khona niyakwazi lo mlando lo noma niyakhonkotha nje anazi nakukhumbula lapha la nesithomba nobaba uSteni Dladla noDumisana umfoka Khoba kulandwe nomama kaManana womthente nobaba ungane zamfisa kulanda baphushukela efele studio ngona ngo2010 asho ahamba emhlabeni ngo1982 abathebelungu ngoba lento iwumehluko ayikho sisalo suyishiye studio thina sisala sibona wathi uyacula uyamemeza kanti sekuphuma umphefumulo wafela studio imina lo engasukuma ngayilungisa lelo gciwane lelo ngoba abaculi abaningi basebefa kakhulu ayisukumela lo ngathi mina lento yakhuluma lento kwathenga imbuzi kwathenga inkomo ezilishumi ngazisa lapha na emzini wakwaBhengu kwenziwa into enhle kwathenga inkomo kwasiwo zasiwa lesilweni sekuhamba inqwaba babacula abaningi abangamaqhawe hayi usodasi hayi ama-passenger kuhamba odriver bakamaskandi hayi ama-passenger owagcina mayiqhamuka kuthiwa khahla luyibhola hayi mama kuningoma-passenger mina angikhulumi ngazo lezo kusasa uzozwa ngokushuta nje uyogcina sethi naye usewumaskani ucela ungena egroundini nibonakala kwezo
shit emveni kwalokho nani kuphi umgqumeni ngembulitshe lakhe emveni kokuba eke umhlaba wonke ukhuluma udoti kwathiwa akasekho emhlabeni uvukile emalibeni uvukile njalo yagcina ibushiwe uzubona iyayihlakaniphile leya njalo yana yagcina ethi umuntu ovumelekelela ungizwe nomjejelo kuphela ngoba iyakwazi ukualign abantu ababesehliziyweni yebhova hayi laba bayo kwathiwa highlight delete nani kuphi komfazi omnyama iqhwaga sakwaNongoma kwazi wathiwa umfazi omnyama nje shuqula iduke ekhanda ngoba inengozi engaphekwa tete elwelile inxele kamgquzulile lomgangela nani kuphi ubhodloze ekhanda umfazi omnyama le emayimayini enza izinto ezizimangaliso njalo makuthiwa kuhamalantshi noma kuthiwa kuvala unyaka abelungu bemcela kwezwakala ukuthi unokuhlela emsakazweni eke umfazi omnyama yehla wathi ngeke ayisaba lo basi kwangaphumi ngisho easy lapha ezingisini bamkhulumele lamampondo ayesebenza lawo baya amampondo akade aqala ukusa amkhulumele amntolekela lamampondo lawa ukuthi cha story is telling now you go it's fine now we wish lucky you wish lucky wahamba ingakho ke ivene yabhukwayo kwakuse University of Natal kwenziwa icompetition eyixhaswa amahewu kanye no Nedbank umfazi omnyama waphuma phambili lapho ingakho maye recorda usuku nosuku wayeshela ngiyakubonga Bhodloza Mfokazi manje ngokungikhipha phakathi euniversity wangiletha lapha eGoli namhlanje ngineemoto namhlanje nginezingane hayi ngoba wayefunda umfazi omnyama uNkulunkulu wami wa kuyiveni uqashwe ivenue yokwenza icompetition kaMaskandi hayi ngoba ayifunda uzokuthiwa khona umuntu owayengakhipha umuntu euniversity athi uyambonga ngalokho wezokushiya ukuthi akayi igama lalendawo euniversity nani kuphi nini ngakho ke lo muzi esikuwona njengamanje wamabhinqa ngiyuphethe futhi ngiyawulawula akekho umuntu ozozethela umathanda la ngithi mina ke emveni kwalokho ke mcineka abaculi wabakhokhela ngendlela efanele including thina bantu abanikazi balomuzi wamabhinqa njengami njengomongameli wamabhinqa mina ngipretend mina ngiyangizwe abantu bathi hawu mchuno angazo lokho ixhake salapha wena wathi abantu abaningi lapha uNkulunkulu wami ngakhuluma nobani nje akuqhamukane awu akusapise noma kuyiconstruction ethi mina ha ngixofa udaka sengingaka izolo nakele nje yikho lokho ngeke mina ngiqala bani ngizokhonka pavement mina bakhona okay ngeke mina ngibone ngaza la nto leyo ngeke akulona italente lami ngikufanele mina ngivikele lo muzi focus kanti focus yini but it's a jack of all trades is the master of none. Jack of all trades is the master of none. I can't be the master of none mina. I am the master of you. I'm in charge of you mabhinqa nginiphethe nginiqhoqhobele akekho futhi ngiphoca nini umuzwa wami engasakhela wona ubona ngayanga lapha nje esiphaza shop lutho ngoba ngazi ngathi into eyoxosha ekseni ubani ungangixosha la emzini wami ubani nogcina ngazi inhlamba futhi isonke soke manje ziyakhala ngongizwe mina wasemachunini enkandla mina lento ingeyethu sayiphiwa ngabalele yithi ngonyama kaJantoni yithi ngonyama kaJuda sayiqala sibancane lento soze ummiso nomatshana buka angisoze mina ngiyayazi into efanele nento engafanele nayikhuluma into enithandayo futhi abantu abaningi ngibona sebenyiba nje abantu sebenyika nje yini sekuyashisa naxegisa uthayo madoda kade ningithoka kangaka ningithukela ama like naxegisa uthayo manje ngiyeza kini wemcineka ngithi kuwe emveni kwalokho ugcine wena mfowethu ubungabi naliqiniso lakho kwazi kahle ukuthi abantu abafana nathi they don't have any source of income kwakufanele emcineka manje ngabe ningavumelani noThabani noNtshata uphuma inxiwo uyimele ngoba zonke izinhlamba ziza kuwe lesi stokfele nisikhandile le group ezama ukuphatha impucuzeko nithi neyikhanda niyayibulala wesike manje ke angisazi ngisho ama artist ke manje nihambe niguglisha kuma social media niyabhaza nithi abantu abafuni bathi bafuna ubani abantu bese kuyimane zama fed betterings that shows ukuthi industry le enikuyona niyazi
Ukusho ukuthi you are here for business. Nina nihamba ngamakhulu amaveni abacula abaholile. Imbukumbuku le iwele lami igibela stage izotsaka ngabantu abayashoyo abayijololo bona bangene emahala ngo5 izothi more than 30,000 people bebekhokha 150. Do you know how much insulting that imceneka uthi lento inhlamba kubantu abakhokhile iphinde ushuthi labantu abakhokhele nithi nina bakhokhe kanjani kukhona abantu abangena emahala abangakhokha ngenxa ye lack of security ngenxa ukuthi nina nifuna ukuplease ama enemies enu. Nangizwe ngithini? Nifuna ukuplease ama enemies enu ukuthi abona ama enemies enu ukuthi hayi ke hayi cha hayi siwinile. Ayisebenzi kanjalo. Mina lesikhundla engisona isikhundla esifanele ukuthi mina ngibhekane nezinkinga zamabhinqa, nginitshela amaqiniso, nginelaphe futhi ngiattende yonke imicimbi yamabhinqa. Kodwa mcineka bese ngisengikhathele futhi. Futhi ngizokulwela ukuthi uyilungise lento yempucuzeko mawuhluleka ukuyilungisa phuma inxiwa futhi ngoba vele inhlamba zonke ziza kuwe. Ziza kuwe ashawa umoya amakholwa nama Mercedes ehle inyuka ashawa umoya thiwa ubani osayina basayina beyini behobani beshawa umoya emakhoneni inhlamba ziza kuwe zonke. Ilukuphi iqinise kule nto leyo? Nawo unaqinga ngoba unamasende yingakho isiphuphu kusho nje la ke uvuma upendo ngebrush oluthuva ebusweni wena wedwa. Nontshatha lapha akwazi ukukhuluma Nkosi yami yinga uzosukuma stage uzothi abantu bekhokhile ama service providers ayakhala ngemali yawo. Abantu ababethenge amatafula bayakhala. Abaculi abangakhokhele bayakhala. So kusho ukuthi nina manje ngabe nini nabantu abakhokhe 150 per person aba more than 30,000 njoba benisho okusho ukuthi nemali nine more than 5 million nina. Naze naceba bona izingane cha nayithatha lento. Cha kuyacaca ukuthi ayinayithatha lento. Lengisa nondodana wami Nkosi yami umatshalo yeshemba ngangazi. Nami ngithi kwathi hey. Awundodana wami bakithi. Hey wazoso. Wakha kaqedi nje kade wathatha lento. Phela yena into yasixabanisa. Wathatha lento udodana bese ithathile lento. Twizele manje yabaqhakathi yoba ayakhe kaqedile ogcina khipilite lapha la iresi yemkhofu. Yakutshela. Ogcina iresi yemkhofu. Wathatha lento. Mani ukhona umuntu wakha kangaka emhlabeni uNkulunkulu. Ukhona umuntu wakha kangaka. Yabona hayi umzelo uphikile. Cha, ayi sasinqome sasashelwa ngazo. Hawu. Hey, uloku wakhiwe. Wathatha le. Yasiyamhlanyisa. Thiwa kwashalelo oluyithi para liyakontrola kusemsika. Hayi lethela wena ngifuna ukuyotrend. Hey, we champagne. Hey, siyabuka nje. Aha. Cineka unika 7 days khokhela bonke abantu. Ngalokho ngiyokuvulela icala lokuxhaphaza. 7 days khokhela bonke abantu ngalokho ngiyokuvulela icala lokuxhaphaza nelokweyisa isizwe sami njengamabhinqa. Emveni kolokho nginikeza incwadi yokuthi bhuti phuma awuphumele. Ngikhathele kuwe sengibekezele kwanele. Ungibhazelani ngivele ngakufuni. Ngcineka. Ukwenzelani lokho? Ngithulekela ngoba ngikubekezele nami njenge human being. Manje uyayitshengisa ke manje. Into ebhlungu wayenzayo enye into engingayithandi ngcineka. Usehlangane nomunye umfowethu osebenza umsebenzi omhle kakhulu kusukela kudala nje into enzokuorganize ama event. Usomabhizinisi lombhemu ngeke ngize ngimbale ngegama. Kodwa bayamazi base bengihlangana nabo ingoma kwazo lonke. Ingoma kwazo lonke they are trying their best ukuthi kuhambe kahle. Futhi nakhona kuyabonakala ukuthi khona esinye isandla esingekho lana kunako ukuba lukithi kancane lapho kwengoma kwazo lonke. Kodwa manje into eyinkinga ke
njengoba kukhuluma umcineka laphana lezi zinto lezi zizocollapse zonke ishone phansi ngoba abantu abathenga amathikiti nakwingoma kwazo lonke basekhomplena ngento efanayo ngenxani nayo ukuthi umcineka yiba indoda enough uma kungasakufanele ukuhlala kulelo khaya bonke wenze njani uma usafuna ukuqhubeka uhlale lungisa ke isimo ukuthi xoxanike lube neqiniso ungalokhu usine kubala lalela 7 days engunikeza wona angaphukhela abantu ngizokuvulela icala umcineka ngoba mina nginaso isizwe sokuxhashazwa isilo singibekele la ngikhona ukuthi mina ngivikele amabhinqa ami ayingxenye yesizwe sesilo sikaDlokombane khokha ke umcineka khokha naqala waxhaphaza abantu kanti lapha na washaya 1.5 million awuhlulwa yini ngakutshela umcineka akufona athi uhlulwe yini kuba khokhela ngale yamali le umkhehlo leyana eza kukhokhela abantu ungasebenzisa abantu uthando ngoba bethanda into yabo ukubhubha ngiyabonga kakhulu Sminoff mfowethu umsebenzi okwenzile lapha nawe Mdumazi ube mhle kakhulu no lokunjana noMbeche usebenzile mfowethu futhi Mbeche siyabonga sibonga kuwe Mbeche phinde sibonga kuwe Mthandeni ukuthi sikwazi ukuthi nisikhulisele iqhawe leli eliyiblessed neblessed ihlaniphile futhi lenze ukuthi lento yokukhubazeka ingathathwa ngokudabuka ngoba phela iblessed ikhuluma iqiniso ungakaleli ibhodlela leHennessy uphila nokukhubazeka lo blessed ndibe khubazekile nje kodwa umqondo wakhe awukhubazekile uhlaniphile kodlula nje umcineka kodwa uyisho ndobasi wakhe awu emveni kwalokho wenza umsebenzi omuhle wazopho nombono ukuthi amapayipi la mayecula ibreast amapayipi la shota aphambene amapayipi la hayi le voice le ayikho kahle yabona ayikho kahle kodwa ke siyakubonga konke lokho kuhamba kahle futhi okwesibili ngifuna ukusho ukuthi kuma album aphumile Maganga lokho amagqiqi ngathi ukhaba lento lezi lokho ungathi yithini inyathelo zenkomo lokho ngathi ihawule inkomo ziyayifela lokho kuthisha wegeography sifunde singena future ayi mfethu i-album yakhe imnandi album yakho kuyasho ukuthi uthisha nezingane zikujabulela nje ngoba incenga ukuphasa ngoba vele ke isizakala ukuthi geography ngoba ucule umsebenzi omuhle you are not trying too hard bese ngibafisela okuhle abaculi abaningi abezayo ukuthi bacule kahle benze umsebenzi omuhle Mthobisi lapho kuyilanga hlukanani nokuchema nokwezi izinto engenasidingo amehlo enu akuba amehlo umphakathi kwagcina nini ukuthi nikhiphe udaba ephepheni noma nikhiphe ifront page bethu akufanele noma niqhubeke neingozi nokuthi bangake asebelemane basale emgwaqeni nokubanjwa kwemoto semali niphume la emabhincini ngoba maniqhubeka ngale ngqondo le ngeke usikwazi kuyimela thina ngoba mina la ngizonigayida ngoyiqiniso injalo nje ziyakhala manje bese ngiphinde ke ngizongena ke esigabeni ke esibaluleke kakhulu kusasa siye Cape Town ama universities yabona lento eniyenzayo mabhinca kuwo wonke ama universities aseningizimu Afrika